si-on ba, si-on your own rage. Asina intro la bethu ukuthi hey siyi-podcast kanje wathi uzoyibonela online but ke bethu igama leshow kahle it's why you started podcast. So basically into esike siyigqugquzele kakhulu it's for people who are entrepreneurs, upcoming entrepreneurs, successful content creators, noma umuntu oyizamelayo. So simnikeza ithuba to advertise his or her business on the show. Asiveze ebantwini ukuthi udila nani wenzani so that abantu bazi ngaye, right? So ngiyakwamukela mfethu sekuyisikhathi kona sixoxa but ngiyakwamukela. Yeah, how was your journey before ufike la? Ufike kahle? Hayi khambeke kahle mfowethu, akubanga nankinga. Yeah, ilento le ngisondezana ngani mic sondeza futhi. Yeah, akhula so edit ngasound. alright. Wathuka ubaba pho. Wathuka ubaba pho kwenzenjani? I understand. Sakaxoxa Sasi on already ngikene ngathi mina bethu asina intro la yabo. So sihlala odabeni. Kahle into enzekala sibalekela lento ukuthi mfethu kube ngathi manje siprepare sikremile yabo. Oh yeah. Kanti ekugcineni mfethu ukuthi uthole that raw authentic yabo information kumuntu yabo ukuthi asiveze ebantwini ukuthi ubani yabo because ekugcineni abantu bafuna ukwazi ngawe yabo and what you do into kanjalo. So bathu M-Durban. Yeah, Durban bafo. Durban not M-Durban. Lapho ngicela M-Durban. Hayi baningi abasho njalo yabo. Yeah. Basho njengami bathi M-Durban. Yeah, bathi Durban. Yeah, but Durban nje. Lisuka phi igama la Durban? Hey, Durban bafo umuntu okhulele la eThekwini Hammersdale yabo. Yeah. So ngokwezimo zokuba mkhulu komndeni yabo. Umndeni wami mkhulu so udabuka le nquthu so kuwe kwafika isikhathi la sokuthi khona ngiyophila enquthu. So mangifika laphana ingane ebengifunda nazo esikoleni zizwe isizulu sami yabo ukuthi ngathi sihlukile kunalesisabo yabo. Yeah. Yabo bezwe engazuthi ngiyagcizelela nje especially mangizobiza igama lesizulu eliqala ngo-NG yabo. Shayo nqinamba. Yabo hayi ngiyahamba yabo. Yeah. So base lasukela lapho bathi ayi Durban line leli bagcina sebelitayila ngokuthi Durban. Oh yeah. Right. So wathola esikoleni kahle. Hayi ngalithola esikoleni. Yeah, kodwa kahle ke Durban ubani yena? Igama lakhe ngempela. Durban uphilani wakamkhabela. Yeah. So uphilani wakamkhabela for sure benamaphupho. Durban akaza kucabange. Umkhabela mfowethu iliphe liphupho lakathi mayikhula ufuna kuba yilona engakabi Durban. Hey. Kusela ebumncaneni bami mina bafo bekuduma umculo nje uyabona. One way. Yeah, bekuduma umculo. Yize bengingawona lo mculo kaMaskandi yabo njengomuntu okhulele lokushini. Yeah, bengumuntu obeyithandela ihip hop kanje. Oh. Iningi lethu yazi ngazi likhule ngehip hop angazi kanjani. Okay, but ubulalela ba ku hip hop? Bengilalela Eminem nale genge le R&B okusaduma Akon yabo. Yeah, ibona nje abantu ade ngibalalela kakhulu lapho. Okay. So now from hip hop to Maskandi sitshele nje lapho ukuthi kwenzakala kanjani from inika to iBinga Nation. Yabo ukuthi ngithe mangifika le emakhaya enquthu so ngase ngathola ukuthi ezihlobeni kuno omalume la bebegidela umgqomeni yabo. Yeah, so nabo bengilo ngibavezela lento yomculo ukuthi ikhona yabo ngiyitshethe abantu abangawazi bekuthi bengihlanganisele izinto. So ngalezi ayikhathi ke le genre yamaskandi ibingahlangana namanye amagender yabo. So bebengayizwa kahle le yami hip hop. Yeah.
bekunokwenzeka ukuthi kunama event around enquthu so babuyile eGoli bazoperforma ngale enquthu thothi sengihamba nabo ngiyakuma event. Okay, Yeah. okay. The time ngibona i-crowd bajabulela yabo. Yeah. Thothi ngiseduze kwabo bayashuthwa nami ngigcine sengishutheka yabo. Ushutheka nawe. Yeah. So baphakathi ethombeni. Yeah, so ngagcina ngiyijwayela lento yamaskando yabo. Ngiyangena kanjalo. Yeah, ngayijwayela. So bathi beyihlalele becula kwakunomshado omunye umalume wakaZungu. Bathi becula ayinami ngathi ake ngilingise njengabo fanele lapho. Yeah. The time ngilingisa ngababona bengiqalaza bonke yabo. Ngitshela ukuthi bazothi ngiyabaphazamisa yabo. Yeah. Ngathuka lo sathiwa iqhubeka mshana uyabo. Yeah. Nami ngahamba ke ngengilo ke nje kwagcina kuyinto ejwayelekayo ke. Wacwenga. Yeah. Ever since then awubanga usabheka emuva waqhubeka phambili. Angibange ngisabheka emumva and futhi since ngaqala nje umaskandi ngiyabona kuyakhuleka. Yeah, kuyenzeka. So kahle wawune passion yomculo ukuthi wawungazi ukuthi kuphi walingeka kwi-hip hop. Yeah. Okay, ekuqaleni before ukuze nje uzothanda i-hip hop yini lento ayinterestile engasafani namanje njengoba usu-interested umaskandi? Noma into ongakaze ucabanga nje kwavele kwenzeka nje kwaflowa njengokuthanda intombazane. Kwakuse-crash kwawuneculo elanokuculwa lapha e-crash esasiculiswa lona eliyinga sisayingane yabo iculo elithi libe i-R&B kanje yabo. Yeah, so lelo culo ngalicula mina ngilicula ngendlela yami yomngane yabo. Yeah, so abanye ke abafowethu ababengasekhaya kwakusakhona uskill sign lapha. Sure. Bangithatha bathi ngizobashayela ama-chorus babecula i-hip hop bona. Yeah, bethi ngizobashayela ama-chorus ngale voice yami yomngane. Yeah, so i-hip hop ke ngayijwayela kanjalo ke. Yeah, base nje umculo nje ngantshontsha leli culo esasiculiswa lona esikoleni nje ngihlezi ngiyiculela lona. Qhubeke ngalo. Yeah, cause yabo nje abantu engangikhula nabo nje nge-nickname abangibiza ngayo bangibiza ngoSingri. Yeah, cause semculweni kahle. Yeah, lo Singri lo kahle ngifuna ukupronounce igama lithi Sing uyabo. Wabelwa Sing. Walisho lesiZulu wena. Awungizwe. But yeah. But ke mangikuzwa kwi-journey yakho. Yeah. Kahle umZulu lo sethi umZulu phaqa uyabo. Yeah. And wasuhlangana nabantu abangebona noma bangenaso lesizulu sasemakhaya. Yeah. Awuzange uyiface lento ukuthi kube ngathi mhlambe uyahlukumezeka noma uyabhulishwa izinto ekanjalo because khona abantu abakanjalo uthola ukuthi uyabandlululeka ngenxa ye-language yakho wena ukazi uyiface into ekanjalo uma ufika endaweni enjengoThekwini lokishini kanjalo. I know ikahle mina ngingasho ukuthi ngiyindabuko yakhona elokishini ya kodwa haya ngokuthi umndeni wasekhaya komama ubule emakhaya so ngasuka ngayohlala le emakhaya la engathola ukuhlukumezeka khona ikhona emakhaya yabo kunala elokishini. Yeah, kanjani ngagcina ngibizeka nangosisi ngibizwa ngotamatisi umfana. Hey, yini enzela kufike lapho is it cause umuntu obenaso vele isiZulu yini ebenza kufike lapho ukuthi sebekubiza ngosisi? Is it some cause emakhaya ngazi ukuthi kuyaqiniswana yabo mina okay indabuko yami ise Great Town yabo Ndlobane so mangifika lapha uyaqhathwa into ekade ngingayazi lokishini yabo. Niwe Damini nibhukude kuse right hawu emva kwalokho seziyakhala yabo. Was it the same situation nawe noma kwakwenye indlela? ngiyacabanga ukuthi inhloso yabo kwakuyinhloso nje yokuthi yabo mhlambe belobe ngichuluza mhlambe size sifikisana emandleni bebona ukuthi abafana baseThekwini bakanjani yabo. Yeah, because mina bengawazi ngisho ukulontozana ukuxoxisa ngisho o school mates babantu besifazane ubumuntu ophansi
cha ukubabingelela nje sekuzofika izinsizwa kuthiwa Yeah. umenzani umuntu wami. Ngiyayizwa ngiyayizwa. Yeah. Bungalona uhlupho kahle kahle. Bengalona uhlupho. Okay. Yeah. So emntepeni ekhule bewumuntu ophansi noma bewumuntu out there. Yabo because umculo kudinga ukuthi engathi ungaba out there lapha ube umuntu ongenawo amahloni. Ube umuntu kanjani ngathi ukhula? UMdebhe nje umuntu ophansi futhi umuntu ophansi ke nje kuhlezi uhambisana nawo amahloni. Yeah. Yeah, but lento yomculo ngoba bekuyinto ebengizwa ngaphakathi. Sure. Yeah, besifika lesikhathi lesi esokuthi manje kumele ngivele phambi kwamehla abantu yabo. Yeah. Bengikuphoqa nje ukuthi hayi amahloni manje ngiyawangcwaba yabo. Kahle wena ngiyaphambi kwabantu Yeah. Akusayena uphilani lo shuthi manje sekumele ngihlale indima kaMdebhe. Yeah, sokumsebenzi manje lo. Sokumsebenzi. Yeah. How yayinjani first encounter nje uzitshela ukuthi manje sekumele ngiye ngaphandle like ngikwenzele umzekelo ukuze uyikhuleke like for mina bengumuntu onamahloni ukuthatha icamera nje ngibheka kwakunzima kakhulu to a point ukuthi account yami yokuqala ngayidelete ngoba nginqena abantu bazoloku bethini nani wena kwakunjani leyo encounter nje uqala uphumela ngaphandle ucwenga lapha yayinjani? Kwakunzima kakhulu yabona. Mangizokhumbula kahle nje khona i-interview engake ngayenza ka1KZN TV. Uyabona lapha uyabona kwakuthiwa mabeya ebreakini. Yeah. Bebuye beze kumina yabo nje bengixoxisa yenza ama-joke nje benza ukuthi ngikhululeke. Yeah, but mase sekubuya ingqondo isiyasho ukuthi hey lento engiyenza la izobuwa abantu abaningi yabo bazokuthatha kanjani kubuye lokho. Yeah, but ke mina enginokukholelwa kona ukuthi mabe khona labantu abazwe into enhle bayincoma ngiqiniseke kulokho abancomile yabo. Okay. Yeah. So abantu abanjalo ngibona abantu abanokungigqugquzela ukuthi lento engiyenzayo ngingayiyeki iqhubeke ishone phambili. Lokho kwamahloni into engidalwe nayo engeke ngize ngiyishintshe but makuqhubeka isikhathi yonke into iyajwayeleka. Uyabo. Yeah. So igenre yamaskandi sizwa manje sihluke kakhulu umaskandi kunakuqala yabo. Sekukhona uWulisi, sekukhona obani wena uxile ngakuphi kahle uxile kulezi zomzukulu yabo zothando nani wena kahle udila nani ubanikana abantu kahle abantu mina abafongi banikeza izinto eziningi ezahlukahlukene uyabo. Okay, awinabe bazizwe uMdebhe mangabe mhlambe umuntu osesizini yeah uzokwenzela ingoma nje ezoqondana nawe uzizwe ududuzekile. Ezothando vele zikhona ke njengoba sikhula ke vele izona nje siphila ngazo yabo. Yeah. Ngibheke nezimo nje ezenzakala ezweni ngiyayiveza yabo nje uMdebhe kunengoma nje epolitiki nje yeah isikhona nje already nje yabo. Hayi idlalobi nje idlalobi. Yeah okay yeah iloko nje baba. Yeah nje ilokho nje ngixile kona nje usizi izinto ezenzakala ezweni uthando nje. Yeah izona nje izinto engiye ngathi uyivezela umphakathi but ke ngoba isikhathi siyaqhubeka and futhi uMdebhe umuntu ongagive uphile emculweni kusazoqhamuka nokunye futhi ngiphinde ngikuvezele umphakathi. So ugcine nokusiza abanye abantu kahle indawo yenzi nje ngoba uthi ugcina icala. Hayi ngeke angiyenze ngoba ngigcina icala ngoba bafo kubalekile ukuthi makukhona ingqinamba oyibonayo zenzeka uyiveze ngoba sabantu ikahle emhlabeni bafo. Ngingasho ukuthi sineyinkinga ezifanayo kodwa lezo inkinga lezo ukuthi zisifica ngezikhathi ezingafani yabo. Ngalenkathi inkinga ziqondene nawe nje uwedwa unokubona ngathi uthi inkinga yakho wedwa. Yeah so mina njengeciko makukhona ingqinamba engiyibonayo zenzeka kubalekile ukuthi ngiyiveze ukuze
nalowo muntu osuke ebhekene nayo inkinga ngaleso sikhathi yabo uzothola ukududuzeka azi ukuthi osho le nkinga le inkinga ekhona yabo so lowo muntu sengikwazile ukuthi ngimlaphe akwazi ukuthola neoption yokuthi engayibekezelela lenkinga and futhi ukuyibekezelela kwakhe uzodlula la cause khona nomunye odlula kuyona kade sine mash and mash la nophakela umthakathi anisisiza ngangani bafethu nisikhiphele ingoma because umuntu okudila nepolitiki nani yonke kodwa ama-artist amaningi bebekhala ngizwe ukuthi abayizange beyithole support. Ufile kanjani nawe njengelinye artist lamaskandi lokuthi anizange nikhiphe ingoma yokuthi mabahambe? Uyabona mfethu umculo esikhathini samanje uyibusiness and futhi indlela osudayisa ngayo awusadayisi ngama-CD usudayisa ngama-platform lawa online so wena muzocindezela labantu awuyazi support yakho ozoyithola ngaphandle yabo so akubanga lula ukuthi kuphume ingoma nje kanjalo ngoba wazi ikusasa likuphatheleni yabo. Kodwa osingikucinezele bafo kancane la besulela izwe lethu baba. Do you think abaculi bacabangela kakhulu imali more than izwe labo noma bacabangela kakhulu izwe labo more than imali? Ngizokufaka khona kancane nje mfowethu ukhuluma iqiniso lakho. Yabona bafo abaculi la ezweni lase South Africa mangulandela umlando womculo abasizakalanga kakhulu yabo bebeyisebenzela bona beyijulukela kunalezi ikhathi zama-CD abaculi bacindezeleka becindezelwa abantu bokufika ngokuthi babekhopha umculo yabo kodwa kulesikhathi samanje sekwenye indlela sekudingakala nje ukuthi wena umculi uyi-understand ukuthi wena uqobo lakho uyi-product so moyo product usukudinga abantu abaningi yabo abazokuthenga nje yabo so nabantu bangaphandle umculi uyahamba ulontuzana indawo zonke izwe lonke so uyawadinga ama-client nangaphandle so kwangelula ukuthi usungakhipha ingoma ubacindezela zwana nje ukuthi umdebhe abahamba ngeke bese wathi nokumbiza nangaphandle hayi ngeke no uqinisile mfethu ngangiyibuka ngalelo liso nami because abantu abaningi kahle kahle umculo uyibhizinisi abantu abafuna ukuqonda uyafana no Shoprite odayisa ukudla umehluko ukuthi wena udayisa ingoma zakho yabona so awukwazi ukwenza inoma ikanjani so umdebheni maningi ama-artist ekhala ngokuthi umculo wabo ugcina ungasabakhokhile ngezizathu sokuthi abantu abaningi baya kuma-website lawa free angakhokhi so wena i-journey yakho lapho imi kanjani? Khala nabanye noma uthi wena ayikusa right bafethu? Kuyakhalisa lokho yabona nje nginokuzwa nje umunye uthi bengidownload ingoma zakhe yona kuba buhlungu kona ngiyajabula kodwa futhi manje ngibuye ngiphatheka kabuhlungu because ngiyazi ukuthi njengoba esedownloadile ususefonini yakhe usezawo nabanye abantu ngeke besa-download uzoshare yabo kanti kungcono nje maye uthi uya ku-YouTube ngiyazi ukuthi ngiyagaina lapho maye udlala online ku-Spotify ngiyagaina but nje once kulama-app lawa free yabo wa-downloada waba sefonini ngiyazi ukuthi hayi sekukhona ukulimala osekukhona lapho. Manje wenze njani? Uyamnqanda noma uyamyeka? Kwenzakala kanjani? Ukuthi njengoba ngumdebhe nje kunezinga nami engilithagetile ukuthi ngisafuna ukuhamba ngifike kulona so
angeke ngize ngimnqande engayisabalalisa ngalendlela ayisabalalisa ngayo as long igama melisazophuma lithi uMdurban ya kukhona ukukhulu okukhona even though ngazi ukuthi angigaina ngalutho yabo. So as long as because futhi uyagaina both ways, udumo and then nemali ekugcineni, because abanye bayabavimba yabo nje, bakhona abanye babenza umaskandi athi lento yokushare ingoma amadoda iyekeni lapho kudepend ukuthi usukusiphi isigaba kona nje ngeke uzutshela lo umthandeni okanye ukhozana uthi hayi bengidownloading ngiphisana ngengoma zakho, vele uzokutshela ngefuni leyo nto cause uyazi ukuthi even noma engalahlelwa ileli follower eluwena elilodwa akhona kuzofana nokuthi akwenzakala ngalutho yabo. Abantu abakanjalo nje ngingamela ukuthi ubabhayizele ngokubatshela ukuthi ushare umculo wabo yabo. But ngiyumDurban nangithi uyawushare umculo wami ngizokujabulela, but kuzobe kukhona lokho ukuthi kodwa ngiyalimala futhi cause angizuzile lutho njengoba wena usabalalisa ngalendlela yabo. No, kuyezwakala. Ama-artist kuduma ukuthi abuye ngasupportana yabambelane wodwa, thola ukuthi i-artist elikhulu igcina selibukela phansi mhlambe amanye ama-artist nalawa. Yabona ngeke ngakhuluma nolento lena Stapura, sikhuluma naye indaba yomculo kanje ukuthi ama-artist abuye ngabambisana. Injani ijeni yakho lapha ekutheni ukubambisana namanye ama-artist amakhulu nasezingeni lakho? Ukuthi okwami wena bafo kuhlukile cause ngisho ukuthi mina angiqondi ukuthi ngingakuliphi iside, ngiyakulaba abancane noma ngakulaba abakhulu cause abafowethu nje abadumile ngiyaphila nje nabo impela, ngiyafonelana nabo yabo. Ngamenshina nje uMjabulisi kanje mengingathiwa ngikhuluma ngomaskandi, uMjabulisi osuka lentombi even uMjolisi bengikhuluma naye, but ngiyabona ukuthi umuntu osebhizi kakhulu yabo, kuselula mase kuba khona la amancane futhi ngiyakhuluma nawo yabo. So angeke ngize nginothise ukuthi babukelana phansi kanjani cause mina lokho kubukela phansi angikutholanga yabo. Nangokuthi mhlambe indlela engaqhamuka ngayo ngaqhamuka ngoMalumgiga oMalumjiva Zimnike yabo. So igama lami Durban mase sekuzovela amagama labo bantu liye libe nesiqi nalo yabo. Qhamuka kubantu vele abakhulu kwi-industry. So njengoba uqhamuka kubantu abakhulu kangaka, personality yakho is calm, down to earth yabo, umuntu i-first impression engebe nayo ngawe umuntu olalelayo, umuntu othobekile ngisho kanjalo. Is it something ngebe kuyi-nature yakho noma mhlawumbe imfundiso wayithola kubona ukuthi lalela ke empilweni mfana kuyathotshwa? Nature nje bafo ngizokusho njengoba awukho yabo. Ngakhulela la eHammersdale. Intsha yaseHammersdale nje indlela edume ngayo yathi xhwangxhwang nje most yabo yabo. Most so nje kasho ukuthi i-nature cause ngakhulela lapha, but mina ngulomuntu enguyena nanokuthi le ndlela engiyiyona bengingafuni ukuyibona ishabalala. So nami bengeke ngiyisondelanise nalabantu engaziyo ukuthi bazongihambisa kuyona le ndlela le ngifuna ukuhamba ngayo vele. Nabo ke nje yabo ngizokutshela uJiva Zimnike. Uyabona loya muntu mengithiwa umbona nisuqu sakhe akakusebenzisa ukuthi ubesinela umgqumeni udumile. Umuntu nje uyaphila nje yabo. Uyakwazi ukuphila nabantu. Izona nje izinto engayithatha lezo, ingakho nje nami ngihlezi ngizehlisa mengibona ukuthi loya muntu loya noma abanye abantu bembukela phansi, but mangibona ukuthi ikhona into engayizuza kuyena ngiyasondela kuyena ngithi mfowethu ngicela ungisize ngento ekanje ngisizakale yabo. Mangenza nje
isibonelo bafu uyabo i-podcast yakho isakhula uyabo Yeah, sezingene eliphansi for now. Yeah. ya nami ngumdebheni umculi osakhula uyabo ya lama viewers onawo azokwazi ukuthi mayibona umdebheni ahambe ayosearcha online athi uba umdebheni yabo sengithola inzuzo mina yabo nami futhi mangipost ukuthi hayi ngizobe ngikwi-podcast ekanje kanje ama followers ami azohamba yoyifuna leyo podcast leyo yabo ngiyakhuliswana nje ungayitsheli mhlawumbe wena uma ubiziwe usumkhulu kunaloyo muntu yabo yabo mhlawumbe yena njengoba ekubizile kukhona la abone khona ukuthi ungasizakala wena ngokuthi akusondeze eduze yabo sure yeah so nje empilweni kuyahlonishwana akekho umuntu okubukelwa phansi even ngisho uhlanya nje mfowethu kumele uhloniphe uhlanya because lukhona nje emhlabeni luyisidingo ngelinye ilanga uyohlangana nalo uthwele umthwalo lishisa ilanga abantu bethi hey uba uzophathisa lo muntu la ilanga lishisa but uhlanya ungalicela ngicela ungiphathise ungibela lapha ngeke lize linqabela ngizokuphathisa yeah so nje yonke into ekhona emhlabeni iyisidingo yeah akekho umuntu ongenasidingo kahle kahle emhlabeni hayi akekho umuntu ongadingeki emhlabeni so manje yini mawucabanga yini enza ukuthi abanye abantu kube nzima uku-understand leyo concept ngikuthathele ekutheni yabo njengoba ngikwi-podcasting space kanje kwesinye isikhathi kunzima ukuxoxisana nabantu kwesinye isikhathi angeke ngisho ukuthi impakamo angeke ngisho ukuthi yini umuntu mhlawumbe usuke ebambekile usuke busy nani bakhona abanye abangidodisayo basho ukuthi hey makukanje mfowethu shiya phansi makukanje qhubeka kuzolunga kanjalo sengisho ukuthi yini mhlawumbe abantu yini enza abantu benga-understand leya concept yokuthi la kuyasetshenziswana kahle kahle kuyabanjiswana mawucabanga ngokwakho yini enza lokho isethi ungafundiseki noma mhlawumbe kusuke sekuwudumo noma mhlawumbe kusuke ngayibeka nje bafu ngithi ongenzeka mhlawumbe omunye osuke esebenza ngaphansi kwemigomo nemibandela ethile ekumele aqale kuyona before afike kuwena ongenzeka omunye ayibone ephakeme yabo nokuthi ngiyafuneka lapha ake ngiyiphakamise yabo mase bhekelo kahle kahle yena shothi amehlo akhe usewathathe wabeka ezintweni ezikude uyabo yeah bese kwaba khona izinto ayibukela phansi yabo kanti akazi ukuthi lezi ezikude kuyomthatha isikhathi singanani ukuthi afike kuzona kanti mhlambe bekungenzeka kube uzila bizwe khona lezi zinto ezikude bezokwazi ukuthi zimbone la yeah mase siyamsondeza kuzona yabo so hey abantu ababuka amathubu ukuthi bengikhahlela ngala ngizokora yabo so umdebheni uyayihlaziya kahle kahle impilo uyilo muntu oyihlaziyayo impilo ngikuzwa indlela oxoxa ngayo bafana ngiyayihlaziya kakhulu impilo cause into eyenza lokho ilokho engichazile ukuthi akekho umuntu okubukelwa phansi no ngihlala nawo wonke umuntu so yeah ngikwazi ukufunda wonke umuntu yabo in terms of ama lyrics ukuthatha isikhathi esingakanani like for example like uStapura angimbuze ukuthi wendoda wacabanga nini lamahlayo hleze wenza wena ukhetha isikhathi esingakanani ukuthi wenze ingoma from ama lyrics to record the studio nemali ukuthi mhlambe it takes imali engakanani noma ungasayishonga inani lalo sesisiza la umuntu ofisa ukuba njengomdebheni osamncane osakhula ukuthi kuphi kumele akulindele from ukurecord from ukubhala to ukurecorda cela usilandise lapho mfethu ake ngichaze ngale ndlela yamaskandi yabo umuntu owenza umaskandi bafo
ngizokukhuluma nje even though umDurban engayidlalela isiginci kodwa nje ngizokusho ukuthi ingoma yakho nje uma ufuna ukuthi ibe right ibe ngale ndlela leyo oyizwa ngaphakathi wena kumele ukwazi ukushaya isiginci yabo. Okay. Uma ukhompoza lana into ozoyikhompoza kumele uyizwe la isiginqini ukuthi iyakuvumela yini wena yabo. Okay. Ngoba manje makuthiwa isiginci awukwazi ukushaya ufikelwa ingoma uwedwa kumele ukulindele lokho ukuthi mase usuhlangana nomuntu ozokushayela isiginci lento oyikhompozile ingashintsha engamale ndlela lethi efuna uwena because umnikazi umuntu umdlalo wesiginci uzofuna ukuthi ucule ngale ndlela ezovumela yena ukuthi isiginci yasikhala kanjani yabo. Yeah, because nje kumaskandi ke akukho lula ukuthi aningenzeleni ukubeat ngiyeza ngizorecord ukubeat uzoqhamuka nento osukuyikhompozile. Akufani ne-hip hop kahle. Yeah, kuzoqala ukhompoze ucule lento uzwe isiginci ukuthi sihamba kanjani ama-keyboard asezolandela isiginci kugcine kuphuma ubeat wamaskandi yabo kungene nama-drums yonke into yabo. Yeah, so akukho lula nje because ngiyakhumbula kwi-hip hop sakhula sivele download i-beat koba zonke web izinto kanjalo udownload i-beat and then bese uhlala kuyona so kamaskandi akufani. Akufani ingoma nje mawe yakho akufani ngaphandle mayongena engomeni yomuntu vele usuye engomeni yomuntu. Nakhona vele usukuzolandela le ndlela yena le asuke ecompose ngayo uyabona ucizelele kuyona gijime lapho. Yeah. Yeah, kuyezwakala. So in terms of umuntu odinga ukuqala umculo esikhathini samanje udinga imali engakanani mhlambe in estimate like for example mawuka podcasting and example mhlambe sithi uyawudinga like 1000 sesibali ama mics ukulungisa sound and everything la emculweni kudingeka imali noma kudingeka uthando noma kudingeka lento esithi passion yini kahle kahle kumele ihambe phambili kumele uyazi mangabe umculo. Oqala nje kumele ukwazi ukuyithoba nje mase ufuna nje uqala ungene emculweni kumele ukwazi ukuyithoba uzakhele ugazi ebantwini. Imali nje vele izodingeka ihlale ingadingeki yaphela futhi angeke ihlale ingadingeki uyabona nje uma umuntu ake sihlambe ufuna ukwenza i-album manje kumele ube nayo imali engango 10,000 kuya ku 15,000 nje if ufuna iquality yomculo uyabo. Yeah, uzothola ingoma mhlambe iyodwa mhlambe iyi1000 o mhlambe 1.8 kwezinye idodo 2000 yabo. Yeah, ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuze kube i-album kumele kuhlangane ingoma ezu10 kuya phezulu yabo akwazi ukuba i-album ingoma engaphansi kwa10. Kumele wenze nombukiso kanje like ama video promo music video abantu la bazokwazi ukubona khona wena isiqo sakho. Sure. Yeah, because uma ucula uyi-product nje vele yabo isiqo. Yeah, mhlawumbe umusic video nje uwodwa sengisho laba abashibhile mhlawumbe kuthiwe 3.5 mhlawumbe imali yabo iyadingeka nje ngempela imali bafo ngeke ngize ngidlale ngawe kodwa ke ezikhathini zamanje ke phela ngoba nawo uAI usuyalekelela yize kona unamanga kakhulu kanjalo ubese nwenza ihaba kakhulu ungagcina ungalitholanga ngoxhaso nje uma ungakholelwa ku-AI ngoba manje AI uzokwenzela equality engekho ezingeni lakho yabo. Abantu abangafisa ukuxhasa bazoyitshela hayi lo muntu oright ngayo yonke into kanti bakhohlisa u-AI yabo. Mhlawumbe ke wenza umzekelo like kunomjida lo yambo Credo V Daniels lo trendayo. Yeah yena ingoma zakhe zemnandi mangabe uyilalela kodwa mangabe usulalela yena kuyinto ehlukile. So is it situation ekanjalo lokukhuluma ngayo noma into kanjalo
ngeke ngayizama lento ya-AI yabo ngithi ake ngizwe yabona hey ngezwe ivoice yami manje ngithi walaphi manje lo mlungu osecula umaskandi ngale ndlela hey ngabothi ke shiya phansi so wena kahle uyiyekiswe ukuthi awusound ngalendlela le osujwayele ukusizwa ngayo sizwa bafo but in terms of because ngenza umzekelo kanje ngicabanga ukuthi umuntu ozorekhoda nge-AI uzosavela izinto eziningi kakhulu like mhlawumbe kuya e-studio yabo yinto ongayiphasisa noma yinto ongathi engeke abantu abaqhele kuyona abaqhele kuyona abantu abaqhele nje especially umculo abaqhele because mengathiwa uyabhukwa manje abantu bazwe le voice le sebenza lapha ku-AI wathiwa uyacwenga bakuthanda sebekusondeza eduzeke manje yabo sekuthiwa cwenga-ke phambi kwabantu abantu sebewubekile nawu 20,000 sekubhukhile usiculela kamnandi ake usenzele lento le esuke esizwe ey'ngomeni zakho ama-instrument esukushayela live la yabo sicula live-ke manje ayisekho ku-AI manje sekuyaba manje usudedela ivoice nje ebhungayo ubanjwa iy'khwehlela yabona akuselula nawo ubuyele emumva phela u-20,000 abantu awusabenzelanga lento ade beyilindele yabo nje kubalekile nje ukuthi mawuwena ube uwena kunama-artist amaningi akade nethalente uthola ukuthi umuntu ucula kahle uyalandeleka nani agcina sesebenzisana nabanye abantu abakhulu agcina mhlambe sekuthiwa urobhekile emalini yonke lonto leyo awukazi kube situation kanjalo wena ukuthi usebenzisana nabantu abathize ugcina usorobheka emalini akukazi kufikele leyo nto leyo no engakuveza njengamanje uMdebeni ungumuntu independent yabo so konke okwenzekalayo kukhala emaphaketheni ami and futhi konke okuqhamukayo kuzami noma kuba nzima ke lapho because kunama event engigcina ngingakwazanga ukufinyelela kuona ngenxa yokuthi ngiyabona ukuthi yabo nje mengathiwa ngisuka la eGoli I mean ngisuka la eThekwini ngeGoli uMdebeni uzodinga lo i-transport lapho kumaskandi sinene genge lesi egidayo leyo genge leyo iy'ndleko zakho kwayiyona so uzodinga ilontuzana mhlampe i-transport ewu-7 seat kanje kungeyona yakho i-transport uchaje u-20,000 eGoli mase ithi i-transport izokufuna u-15 yabo shothi kulo 20 lo usosela u5 na igenge la ibheke wena mhlawumbe kuzomela uyikhohlise mhlawumbe u500 kanje yabo ibukwazi phela nakubuya emakhaya ukuthi ayibihambile beyosebenza yabo so manje gcina ubona ukuthi uyawami lapha uchitha isikhathi because kwenze ukuthi kugcine kugamenxa nakule mali engiyicharge lapha sekumele ukuthi yabo ngikhiphe emaphaketheni nami manje ngwazi ukuphesha yabo so gcina ngakwazanga ukufika kwigige kanjalo esendaweni ekude kanjalo so kubalekile ukuthi umuntu umculo awubuke ngeso le business kubalekile angalibuki nje ngeso lokuthi uyenzela no for uthando lento le uyabona nje because abanye abaculi izinto mayibahlanganela kahle unozwa umculi esexekwa kuma social media sekuthiwa uqale ngemoto mhlambe sekubhekwa ilontuzana isimo sasekhaya kanti yena uyazi ukuthi njengoba i-transport kuyeyakhe khona la azokwazi khona ukuthi kuseveke khona wazi ukuqhubeka nempilo yabo
ngesaphinde sibagxeka abantu manje esingazi kwingoma zakho mfethu yiphi le number 1 othi yabona ke le hayi mangiyidlala ngiyabona nganemba la kunengoma bafo engisanda ukuwina ngayo i-award ethi imali ya leyo ngoma imnandi nami ngiyayithanda kodwa yabo nje mase usumuntu usunengoma seziningi nokuthi usanakele eqhamuka umuntu athi hey ngithanda le yabo qhamuka omunye yabo ugcina ungasazi nje ya hayi ziningi so uthi uyayithanda kahle kahle imali yeah ile ngoma ethi what inspired yini yakwenza ukuthi ugcine usucula ngayo lento le like take us through the journey yale ngoma from ukucabanga kwakho ukuhlela phansi kuba uyi-composer take us through yona ukuthi igcine isi-successful kangaka hey laphana yathi nje imali yangibalekela imali yangibalekela imali sisebenza kanzima ijiki ihambe kalula imali ya sengicacisile lapho yabona azi kube khona pupupu ngabe siyabashila ya mfethu ya sisebenza kanzima ihamba kalula ya ihamba kalula uma umuntu nje uphile emhlabeni ngisho nje ukuthi sabantu sidalwe wonke umuntu udalwe ngomona kodwa manje mase kuyahlukana ke la kumina ukuthi wena nomona nokuthi mawubona into enhle komunye umuntu mase ungifisela okubi noma nawe ufisa ukuba naye yabo so le ngoma le ikhuluma nalabantu abanomona omuhle yabo ya abathi mabebona into enhle befisa ukuba naye showcase leyo nto usuke uyibonile komunye umuntu masusunayo izinto ezinhle iningi emhlabeni uzobona okunye futhi ya uphinde ufuna ukuba nakho so nje kuzolo kusebenza imali ekugcineni yabo ngithola kanzima ihamba kalula ya wena and isikhathi esiphila kusona mfethu leso sokuthi kunzima mfethu ukuthola imali kodwa futhi mayisiphuma ngelanga elilodwa yabo isebenzele izinsuku ezu22 yabo but ishabalala nje within one day ya 4 days so ingasekho yabo yeah imapha amanye ama challenges owafacile la emculweni mhlambe ithi traveleni ukuhamba ama shows nani iziphi ezinye ingqinamba ke wabhekana nazo ongafisa ukuthi umuntu osakhula la emculweni ayiqaphe ingqinamba engibhekane nazo bafo ikhona la ebhukhweni yabo ngumdebhe mina ngingayibekela ukuthi ngizokwenza umzekelo mhlambe mawungiqasha ngomdebhe mhlambe ngithi ngo 8000 yabo yeah isibonele sengisenzayo bengawukhipha kodwa phela no 8000 I'm sure abamind abantu yeah uzoposta lapha na ubekile nje wena ukuthi hayi iperformance yami i8000 yabo sure umuntu mayengena lapha kwiprofile yakho befeze ukhuluma nawe vele uzobe sihlehla ngabe izoyiprofile yakho nawe usushilo wena vele usuku 8000 akutshela umuntu ukuthi ngifuna ukukubhuka ngisolo ukuthi umtshela ukuthi hayi alright anginankinga ngizofika ufike usebenze uqede mase usulinda imali yakho aqhamile nesimonele sengisenza aqhamile no 3000 uyabona from 8000 yeah it's yazi ngithi ngiyahlanganisa kuphuma le mali le uzoyamukela uzokwenza njani akho uzokwenza uzoyamukela ya kuyizona ingqinamba ke lezo so umuntu osafuna ungena emculweni kuzomela azi ukuthi izona ingqinamba azohlangabezana nazo futhi kuzomela azamukele yabo because akakwazi ukuyinqaba cause akakabi kuleli zinga lokuthi yena usengumculo i-demand vele yabo kuzomela azamukele ayikho into azoyenza so ingakho abanye abantu begcina sebefuna lento ama deposits kusukela lapho kusukela lapho no cover lesiyasikhala lesiya lesiyasikhala lesiya nanokuthi ke kwenze umuntu
akubize kwi-event yakhe utholukuthi akayihlelile izinto ey'ningi akana generator uthembele ugesi ungahamba nomnini yabo. Sure. Usufikile laphana kuhamba ugesi ungaka-perform usethini yena angeke aze akwazi ukukhokhela cause awusebenzanga Angayibali le mali ufike ngayo. somusha upetrol wena uyabo. Kuyalimaleka-ke nje lapho. Yini egcina isiyenza umuntu ukuthi cause la ka content creation noma ngithi la ka art imali iyaphela. Thothi kwesinye isikhathi profit awakayenzi like for isikhathi eside. Yini eyenza uMdebeni elokhu eqhuqhuzelekile ukuthi aqhubeke nomculo ikhathi ezinzima ikhathi ezinhle? Abantu bafa abantu uyabona ngosuku mawuzo WhatsApp okanye ufonele mhlambe abantu aba more than 2 yabo kuya 2 nje kuyaphezulu bencoma umsebenzi wakho. Kuyaqhuqhuzeleka umqondo uzokutshela ukuthi labantu bayayidinga lento oyenzayo. So kumele uvuke uyithathe ndoda yabo usebenza. So uMdebeni iziphi ezinye izinto asebenza nazo in future kumele siyilindele mhlambe ikhona album aphezulu kwayo ithini indlela shows? Angeke ngize ngiyithembise i-album but useyinhlelweni nje uMdebeni sengikhulumile nestudio sekuba semandleni ukuthi uma ngifika e-studio kuzohlangana i-EP noma i-single track. Likhona elinye artist mhlambe ubukela kulona ufisa ukusebenza nalo noma usazosebenzana nalo? Wethu ngizokhuluma iqiniso mina uyabona abantu engibukela kubona yilabantu abaseduze nami yabo cause vele into nento abayenzayo ngizoshesha ukuyibona vele yabo. So abantu engisabukela kubona mina wena uMalumjaiva mase uba umfowethu la uMjabulisi. Ibona abangenzela lento engiyizwayo yabo. So sengisebenzile noMjabulisi ikhona nje ngoma uMdebeni noMjabulisi ethi amabhinca futhi yenza kahle kakhulu. Ngisangaphinde futhi ngisebenze naye uMjabulisi yabo. So mase sengizizwa ukuthi sengiyifit ukuthi sengasebenza noJive yabo. Sengaqala ke ngim-approach ke lapho yabo because umuntu angimele ulontuzana uthathe ngokuthi uyamazi futhi nanokuthi kulula ukuthi uxhumane naye. Kumele ubheke ukuthi uzofitha yini wena lapha la ekhona uyabo. So uMjabulisi umuntu oseduze kakhulu and futhi umuntu engathi siyalingana naye umuntu engikwazi ukuthi ngibonisane naye yabo. So kulula ukuthi ngingasebenza naye njengoba ngikwazile ukuthi ngisebenze naye yabo. Manje shuthi kahle abantu emele sibalindele ezosebenzisana nabo uMjabulisi uba ubuthi wesibili khona umbalelo wesibili. Sengingabala usisi wami la uLonde kaShangase. Usanda kusebenza noKhuza nje usebenzile futhi kakhulu nomzukulu kanje uyena umuntu esengiye ngathi approach but ngizobona ukuthi kuzokwenzeka kulonyaka noma kuzowenza ngonyaka ozayo. Hayi kodwa okuhle kodwa soyilindela thina lo hit soyilindela sebezilindela kaze zombili izoqhamuka. No ngasabi amazwi mfethu ungafisa ukuwasho ukuthi abalandeli bakho ngicabanga ukuthi iningi lethu ukuze liphumelela ngabalandeli. Imaphi nje amazwi asenhlizweni yakho ongafisa ukwathula to your fans? Laba
abangilandelayo njengamanje ngingasho ukuthi lokho abakwenzayo ngiyakujabulela kakhulu and futhi kuyangigqugquzela ukuthi ngiqhubeke ngenze okuhle. Nabanye abazoqala ungimazi uMdebhen ngokubuka le podcast lena ngiyafisa ukuthi bekholelwe kumina umuntu uMdebhen ungumculi ongaphoxi ongenazi ingoma eziphoxa abantu yabo yini ingoma ezakhayo and futhi ezithandekayo unephimbo nje elidodozayo kakhulu bazothola okuhle and futhi makukhona la abangaboni khona kahle bavumelekile uMdebhen uyatholakala ku Facebook likhona ipage lakhe lithi Mdebhen Mkhabela bazolibona lina 93k followers mase kuba khona i-personal account ya Facebook ethi Mdebhen Dinangwe ngiyatholakala lapho TikTok uMdebhen Music uYouTube uMdebhen Mkhabela Instagram uMdebhen Inkanyamba yeTheku mase kuba khona inamba ke nje engiyikhiphayo okuyiyona epublic yafoneleka na WhatsApp futhi inamba ethi 076 894 3396 bazomthola lapho uMdebhen babeke uvo labo bengangithuki ke Nkosi yami kuba ukubonisa nje ngomuntu ngiyaboniseka kuma comment abakazi bakuthuki bayathuka kodwa manje njengoba bese ngichazile ukuthi sengazi ingqole ezinkulu yabona abantu abanjengoMalume Jive uMalume Ngega abantu engibazi ukuthi hayi insizwa nje ongezwe ibhedele base bekunokuthi mangibuka einkundleni ngibona umuntu ukuthi ukhuluma ukudelela yabo ngisabuka ngamehlo obungane phela ngithi mhlawumbe bazofuna bemthole lo muntu base ke ngokuthi umculo kumele ukuthi uyihloniphe so kunezinto okumele uentertain nezinto okumele ungayi-entertain nje ungayinaki yabo cause mungathi unaso nje zokushonisa phansi so comment section kahle kahle ingangeni kakhulu enhlizweni ingangeni nje thatha the positive side but uMdebhen umuco wodwa nje bese uzongishiya nawo ubusungilingile ngodwa wemali awungishaye ngowesibili ungishiye ngawo kube nginesiginci ngabe ngiyashaya ke manje ngizokuyeka uqeda isikole ngoba ngiyakuthanda ngizokuyeka uqeda isikole ngoba ngiyakuthanda noma bese ngimdala ngikhulile nawe noma bese ngimdala ngikhulile nawe wena wephutsununu lami sifana lapha Mickey Mouse yami wesobancane wami ngiyakuthanda wena wephutsununu lami Mickey Mouse yami wesobancane wami ngiyakuthanda wena wephutsununu lami Hayi ngizwa kahle sibuyela khona ke ezikoleni siyobathembisa lawo manje ke lapha ake ngicacise la ngasuka impodla ziyodlala ngeke nganze esikole uyabona sengikhuluma nje ngalaba mhlawumbe abano 2 years bephumeka ko matric ngavela labo bantu basashi ingcanakazana zabo esikoleni so kumele beyilinde nazo iqede isikole angisho ukuthi kusuka indoda ena 40 years lapho ethi hayi ngizokulinda uqede isikole akuvumelekile eNingizimu Afrika lokho siyabonga kakhulu mfethu engikufisela kona okuhle kodwa inhloso yale podcast ukufisela abantu izinto ezodwa ukupromote ama-business abantu so igama le show is Why You Started Podcast siyabonga mfethu ukufika la and also kubalandeli bafethu nimfollowe wamentionile nimbuke imicimbi ngicathi ipost uyipostile lapha on your page ikhona nje bazohlangabezwa ibona iyona mabengena sebusika manje bafethu nenze imicimbi nimmeme nisilandele kuwo wonke ama-social media platform so siyabonga kakhulu mfethu hayi ngiyabonga kakhulu sibonge nethu silitholile siuMdebhen sibonge kakhulu nje
okuhle kodwa nohlelo lakho likhule nje bafo. Likhule njalo kuyabonakala ukuthi hayi lunamandla. Siyabonga. Uyiphutha none lami. Abethu uyakhuphuka baba, uyakhuphuka. Shap. Awu.